Welcome to PFTV. 3-0 into Orlando Pirates. Mabasa with me, Mabasa Kulmana mfethu. Rodman mina lento yenziwe ePirates angisayazi mina. iPirates kumele isicabangele sinabantwana, sobaba, sinezingane. Ayikwazi ukuthi ngawina waya. Waye masizalana namhlanje bebasibhekele ukuthi soba na 33 point. uNkulunkulu wathi hayi cha. iPirates yolala ku 36 points. Yini lento edlalwa ePirates? Ngicela ungitshele Rodman. Ibhola bani? Beautiful football. Linhle kuwe Rodman ngoba wena la uhlala khona usave ukhiwe. Thina sihlala emkhukhwini Rodman. Ngoba noma njengoba samba sekumele sikhumule lezikipa zePirates. Sifihla. Ngoba asikho safe. Wena usave wena mawusuka la usave. Mawusuka la ungangena noma isiphi isikadi thina sikho safe. iPirates lebhola elidlalayo alikho right. Ayehlisa ibhola lele elidlalayo. Ayehlisa izinga lele yenza ngalo. Manje basonda. So baba sinengane. Asukwazi ukujabula waya. Ubheke manje bayathatha Rodman wazi umuntu uyafa ngokujabula, wazi yami enhliziyo. Wazi imsiphe enhliziyo maba ngakuvezela yona escreenini incane. Usuyibuza ukuthi kungaba hamba igazi lami la. Uyafa umuntu ngokujabula. Lento yenziwe ePirates wrong. Rodman, iPirates ne yadliwa 6-1 le Luxan eMpumalanga. Sabe ngokugijima sikhala sonke. Ngafuna ibhodlela ngangalithola le Goldons ngaphansi kwamasidi. Ishawe 6-1 ngeSuperSport. Ngathi ngiyayithulisa ngahlala 3 weeks ngaye stadium ngabuyela ngasasidlala nani. Sabe sazoshaywa 6-0 ngeSundowns. Igame yaphela ngo86 minutes. Ngicela ungitshele yiphi igame oyaziyo yebhola ephela ngo86 minutes ngaphandle kwe90 minutes. Ngilakhe Sundowns. Sayimisa sasizwenza njani? Bekumele shaywa 10 thina. iPirates ishaywa 10-0 kuba umlando iPirates uzothi iPirates bayishaya 10-0 le eLoftus. Rodman le team le ayeke lento eyenzayo. Kunabantu abadla ngeTikTok bafuna ukutrenda ngama video yabo. Ima ngabe iPirates abo Brundo ubani lo Brundo wathi Ima ngabe iPirates winile atrende ngobani. Rodman Jiksan le team unibuyisele le eSpain iyodlala nabo Athletic Madrid nabo Barcelona sifuni la. Akuyona izinga yePirates le. iPirates ayifanele ukudlalela eMzansi. Ilahlekile iPirates. Awusitshene ngalabo bathenga amatikiti weDerby ama-branch. Rodman kunama branch athenga amatikiti eDerby. Rodman irongo lento le. Rodman hayi ukuthi wena mawunemali valela mina ngoba ngiyahlupheka. Ibhola imnandi ngathi esihluphekile. Uyabona bonke abantu abala. Akekho umuntu oze lana budget 1000 rand la. Baba budget le 450 notshwala la bathi siyobuka igame ePirates. Khona umuntu uhamba ngeMercedes. Mayingama lana nesingasaba nokuyithatha izithombe sithi hayi cha yakakhoza. Umuntu ahamba ayothenga amatikiti awu100,000 ticket. Istadium singena 96,000. Una 4,000 amatikiti extra ufuna ukuthengisela bobani? Wena uke wabona apha amatikiti aphela within 30 minutes ukuthiwa sold out. iFNB ilayisha 96,000 kodwa kuthiwa sold out ngo 30 minutes. Ngacinga emoyeni ngacinga ngaza ngaphelelwe ibattery. Battery kuphi ngifunana netikiti le Derby. Mase ngithi ngiyabuya emva ko 22. Akuthiwa sold out niyanya. Emva kolanga elodwa nabo abantu bazothengisa amatikiti. Baza bathi hayi cha. Esibona ubhoti werongo la ngathi hayi bafoti mina ngingena indaba ngangena ku TikTok abakutshelana. Barongo vele. Bafuna ukubona iDerby abantu baye kanjani ku Derby kunomuntu onemali unamamiliyoni ngokuthi wena unemiliyoni nesise singaka uzothenga amatikiti awu100,000 uvale labo bani ukuthi bangayistadium ingathi bangaze bangawathengi. Thanks Bagania. Bopa.